Sithambi izwi lakho nawe baba mkhulu wakusho khokho bethu labe ngikhuluma ngabo yamkhumbula umkhulu wathi meyikhuluma ngobhombela akhala inyembezi ndoda ezala ubaba yayithi meyikhuluma ngobhombela ikhala inyembezi kodwa yini laba beyihlabele lesigodini sosisi iliphi leli lizwe labahlula kwakwenze njani namhlanje kuyoba njani ake sizibheke nawe uzibuke nami ngiyazibuka yayilanga inkosi khuluma ngamantombazana amabili ithi amantombazana ngawabona sekhona lapha eParliament ithi ngangawazi ukuthi ayifike nini ithi ayisehlala lapha ngaphakathi akhuthala kakhulu kuzo zonke izinto ezenziwayo uma kuyemgidini abekhona uma setshenzwa bekhona uma kunikelwa ngesala kuyingozi nyalo kusala ukunikeleni ayikho into eyingozi kulibalo ngiyakhumbula inkosi ithi ayikho into emhlabeni ongayenza enhle uNkulunkulu ukunikela ngothando ithi kodwa unganikeli njengoKhayini usho njalo umfundisi ngeSilo Khayini wayethi manikela atshinge Khayini wayethi manikela akhethe umbili ophehliwe akhethe ubhontshisi onezilwane athi inkosi idla nakudla kwakho bese kuthi abela esibeya yena akhethe ithole lihle kuna wonke akhona esibayeni sakhe athi inkosi nawo kufanele wena akungifanele mina lezinhle ifanele ushebe unazo nje iphutha kodwa ifanele ushebe uma ezakho seyidlule kaShembe khona ubungozi obukhona ngoba into ezinhle ifanele uJehova angisho ukuthi yeke kuba nezinto ezinhle kodwa uma unazo zikale ukuthi ekaJehova eziya kuye zingakanani ngoba unazo nje ziphuma esandleni sakhe uKhayini ke wethatha umbili ophehliwe wathi mina inkosi idla kwakho lo ambuke uNkulunkulu angasho lutho sase siyangena isona enhlizweni yakhe sangena ngomona mona ke isifo esisimangaliso kodwa ngithanda ukukhuluma leyo ndaba sifisa ukukhuluma lamantombazana amabili uthi kubaba inkosi yaseParliament ayisekhuthala kakhulu amantombazana azenza zonke izinto ezenziwa izinhle ithi kwathi endala yabona ngasayibone lapha eParliament ngangazi ukuthi ishonile ithi ngase ngibuza koma ukuthi le ntombazana enozibani yashonaphi ithi basebethi oma baba yacela yathi cela ukuya ngasekhaya uthi ngase ngithi sinesikhathi esingakanani hambile ithi wayesethi sesiphelile inyanga embili noma ezintathu kayibuyi asazi ukuthi banjwe yini ithi inkosi ngase ngithula isikhashana ngase ngibiza udade wabo omncane ngathi udade wenu washonaphi wayesethi baba wagoduka wathi ucela ukuya ekhaya ukhumbula abazali bethu hawu pho akasabunyani Nkosi kangazi dasabunyani ithi ngase ngikhipha imali sengimnika lo mntwana ngithi gibela uye ekhaya ufika umlando ubuye naye ngamshiya ungamshiya yeduka yebusweni yimihla yakuphila
ntombazane sibibheke emazweni akubo isimfica udadewabo ekhona ekhaya yayisimbiza ihlala naye dadewethu njengoba ngibona ngilapha nje ngithunyiwe ePhakameni thuye inkosi yasePhakameni thunya uShembe manje uhlalelena usabuyingane uhlalelene ekhaya yini emnandi yini enhle ufuyithola lapha ekhaya lesiyenze ukubuhlala uzukhohlwe ukubuyela ePhakameni inkosi entombazane isiphendula udadewabo yathi awu suka ezweni elikude kangaka uza lapha uthunywe nje ukuba ulande mina yebo ngilande wena nemali baba unginikile ukuba ugibele nami ngigibele iziyo yangedusa yancipha ebusweni bami le ntombazane yathi mayifika lapha emazweni akubo kwingozi khona ingozi angazi sawenza njani ngazi abantwana esibapho uNkulunkulu sobabekaphi sathana ukhona la ngaphandle uyabhoda njengengonyama ufuna ukubaphuca ubungcwele mina ekhaya ngedwa anginamfowethu anginadadewethu abazali bami bathi mabephiwa ingane kwathiwa yona yodwa yokuqala yokugcina nayo bayihluphekela kwathiwa lindani nohlala ninize nibona noze nikhunjule ekhaya nokhuluma angikhulume kodwa ngalezo zinto bayazi-ke engihlala nabo endlela ngingeneki ziningi ezamina ngingempela kakhulu zakwashuka nje kwathiwa zoyizona eziyoba ziningi kodwa ngimazi uNkulunkulu ngathini inkosi ngenzele zona sathana ngazibona sathana ngayifumana ngoma meke zaphuma lapha yoba njengendaba eyikhulunywa omunye umvangeli ethi wathi medlula umfundisi uMadlala eyobona umfundisi wafika gijima ingulube emzini wakhe uthi wadlula waya le wacabanga ukuthi akukhona wabuya waphinde wadlula waya le wabona ingulube zigijima akukhuluma kabi si yaqisa kodwa washo kanjani ingoba bathi angahamba uyise bathi asena ndaba nenko kwayinkolo kababa sinendaba nathi kwayinkolo kamama kwayinkolo kamkhulu sasiyohlala enkolweni kamkhulu noma kuye kuze kube njani sikhona izinto ezinhle ezikhazumlayo eThekwini phakathi kodwa inokufa le ntombazane yathi mayifika lapha ke bayibona abafana bezela kubo bathi uhlalelene ePhakameni hlalelene uShembe cashe nobuhle bakho nje uShembe lenye lamakhehla lawa nehluthe ezibo akhehla lawa ePhakameni ange clean ngalesikhathi ngalesikhathi abantu babengayinaki ukugeza kahle nokuwasha nje ingubo zibezinhle akuyinto imnaze nje bangibabobe so ngiyasikhumbula isikhathi ngiyakhumbula nje kumiswa insizwa lapha eThempeleni eyayigqoke kahle imiswa inkosi yathi ngicela mina uphendule nibe njengalomfana wegqoke kahle ngalezo nsuku bawuthi mawumfana kwagqoka kahle lo mfana akagcenza usezohluka wawethimulela lokusisikhathi ke asho mawungefaka isheti elimhlophe ufuna ukubona ubani kanti ufuna ukubona uNkulunkulu bathi ke labafana ulibela amakhehla lawa asePhakameni anehluthe ezibovu sikhona thina sibahle kangaka khohlwe yini ithi pho ngenze njani hayi mina ngikholwa la sePhakameni bathi ukukholwa kwani lo Shembe wenzani bayikhuluma le ndaba yaze yaqala ukungena enhlizweni yalomntwana yasikhohlo ke ePhakameni uthi mayendana lo dadewabo le ntombazana lo dadewabo ethi asikubuye ePhakameni uthi hayi angisabuyele ePhakameni
wena uma unenkinga hamba ufike umtshene ubaba ukuthi mina mhla ngihambayo phaka mina ngithathanga lutho ngafika hamba nje ngindle ngaphumanga nasipelethi angiphumanga nalutho ngathathe ngangifike nabo ngahamba ngifike nabo manje ke angahlupheki njalo sono abantwana besekhaya mase sikuqhelisa kushela sikwenza ube ibhubisi ube namandla ube nolwazi uhlakaniphi udlule abantu sikwembethe nami siyangembatha nawe emhlabeni singakwembatha hawu usho kanjalo dadewethu ayangisho njalo hamba ufike usho ukuthi cha angisabuyele kuphambili angisafuna ukubona umuzi wase sengithola into enhle kakhulu thola isoka thola ibhungu ngake ngihlala mina ngibukela amadoda agugile oh yebo wayesekhala lo mntwana wakhe wathi kulungile ke sengiyakushiya wayesemshiya sebele emva efika seyibikele inkosi konke akushiloyo baba unqabile ukubuya kodwa izwe lihlungu alishiloyo uthe ahambanga nalutho lwakho inhliziyo engedusa ngiyancipha ebusweni angihambanga nalutho awusho njalo naye usho njalo oh wayesekuhlala la kuphambili kuyahlala kusonto akubonakali umuntu ongekho inkinga ile libanda ileyo akubonakali umuntu ongekho noma ngabe uphakathi komama akabonakali kamsekho sibani noma uphakathi kobaba akabonakali noma uphakathi kwamakhosazana akube khona isikhala esivulekayo ukuthi uyazi isikhala usibani mani wayehlala la le ndawo ilokhu yamlinda ayivalwa muntu la iphakameni kuyabhabhadiswa abefundisi baze bagulele emanzini bebhabhadisa amakhulu namakhulu abantu mawuthi unqaba uShembe uzinqaba wena oh usho njalo uthe cha Nkosi akukho ahamba nakho wahamba nento zakhe ayifike nazo wabuyela nazo emva thathanga lutho hlala wena nomzi wakho wasekhaya kwakuhle yamnandi indaba yalomntwana wagijima amacecezwe lakubo wasina ingoma unyawula ubuya emhlanje yamvuna yonke into nyayinhle nalensizwa yamthanda sengathi qala ukubona umuntu emhlabeni kanti ukhona ujawu yezenyoni zinezindlu zihlala kamnandi yezenyoni zinezindlu zihlala yezenyoni zinezindlu zihlala kepha uJesu akananda lapha engahlala khona kepha uJesu akananda yokuhlala uShembe enhlizweni yalomntwana wabe sathi ayifuna indawo yokuhlala wangazi uShembe wayithola
Wase kuhlala usibanibani. Wahamba isikhathi kukuhle. Ngeyindanga wasefika lo mfana ezekwelweni. Leli peshi ikazi lakhe. Walibheka wayisethi hawu namhlanje wasemzini ungibuka ngene. Wathi ngibuka into entsha kuwe. Hawu ubuka. Wenze namhlanje kuseni. Hayi ngenzanga lutho ngenze nje ngikujwayeleyo. Awukho kwenzile. Phonu kani. Cha ngilokutho. Awunukulutho yaniyalizwa nje. Lase libalekile iphunga lomngcwele. Wayesebalekile uShembe eswele indawo entizweni yalomuntu. Langena iphunga uthi ngalizwa uvala amakhala. Hawu. Awuzange wenze lo lucanga endlalo. Gezile kuseni yangigezile. Phinda ke ngisagoduka hamba phinde yogeza. Wayesecabanga ukuthi hawu ngempela ngabe ngigezanga kahle. Wayesegeza iphinda emadwaleni akuba wageza. Wasethanda zonke lezi zinto ayifuthwa wayifutha zazaphelela kuye. Shintsha ukuthi mhlambe mefika kuzwala makha. Wayesefika lo mbhemi ntambama. Wathi hawu senje kanti. Hawu nginjani na? Unuka iphunga elingabekezeleki. Angikwazi mina nje. Ebusweni bakho yini woniwa yini waqala wamahlikihliki. Ubuhle bashebe basebalekile. Amakhetha lelibala ngulibole phakathi espectacle nandi ikhetha sephambili vele belihle. Ngisho isalukazi sakho. Kodwa mhlaliswa kushebe kuyabaleka ubuhle. Babalekela intombi enhle. Hawu wajika nje ebusweni manje wasuba amahlikihliki ungenwa yini? Ubozilungisa. Ngenze njani na? Hayi boyilungisa nje imbambathe nenyole zakho imbambatha singabisho. Uloke nakahle amagoda akho angakumahlikisi kabisho. Yaqala yaloka enza konke okuhle ongakucabanga. Wathi ubuye lo mfana wathi lalela ngitshela. Ndaba yakho iyangehlula. Ndaba yakho iyangehlula. Kane wawuye kukholwa nje kwasephakemeni wawufuna ukugcina usunje. Bengixwayisa wemntwana mhlawumbe ngimele lokho Nkosi yasephakemeni. Bangizixwayise mina ukuthi mangishiya ngiyakuba njani. Yawuthini izwe? Bawuthina abantu. Bawuthi sewuye yini? Lo sasimaze nje. Sasimaze nje kodwa manje senje. Hawu, usho ukuthini na? Ngisho ukuthi ngiyahluleka ngeke ngibe ziningi intombi ezingcono kunawo. Ningi intombi ezibukekayo. Ningi intombi umuntu angahlala nazo. Athokoze mayihleli nazo. Wena unenkinga yakho engaziwa umuntu. Futhi awufuni ukuyilungisa. Cha sengenze konke imizamo yami esilekile. Phothi mina ngenzeni mawehluleka wena. Njengoba ngibona namhlanje uphinde ungibone ngiyagcina ukuzwa. Khathele uwe. Khathele indaba yakho. Khathele iphunga linuka. Shembe washona phi kuwe? Shembe wenza njani? Wambeka kuziphi intaba? Osibaba yakuthanda. Epha wena. Ufihliwe. Awubona. Alingani.
Umfule engageza kule kuthi zawuthola ukuthi isusisila yayisilo sikhumbule ekuphakameni yaqala manje yathi hawu Nkosi ngakushiya kanjani uma ngibuyela kuwe lesisila singesuke yini yabatshela abazali bayali cha sengiyabopha ubopha uyapi na sengibele ekuphakameni hawu suthanda ngibele ekuphakameni usuboneni cha konke okuhle engawuthi kuhle sekubi manje yayisibopha ithi Inkosi yasekuphameni mayikhuluma le ndaba bazokhumbula baba ngithi kwakho lapha ko 67 66 ya mangaphosisi kwakho 67 ithi ngathi ngibona lo mntwana wayesekhotha ngazi wayehlanjulwa kanjani Ngoba sopa njalo bahlambile. Wengoza ukuthi aphume emazweni akubo. Afike wathi ngidle iphilisi kanti wenze inkulu inkanangana. Bese bemona befundisi bezela kubo nabashumayeli bezela kubo. Bese igcwele esontweni sumugezini. Iboy ipasopa leyo ngozi. Ithi kangazi wayehlanjulwa kanje isho njalo Inkosi yasekuphameni. Uma ethi uNkulunkulu kangazi wayehlanjulwa kanjani kanti wayehlanjulwa kanjani. Kanti wamhlamulele kanjani. Kanti wawenze njani. Ithi angazi wayehlanjulwa kanjani. Ithi kwathi ngelanga ngihlele emgidini ngase ngimbona lo muntu walehleli njengalapha. Ithi wayesethana kakhulu ukungibona. Wayithi nobelele ethi ngifisa ubaba aphume ngeke ngimbone nobikani. Ithi wayesethana kakhulu ukuyibona lemgidi. Wengoza ukuthi aphume emazweni akubo. Afike wathi ngidle iphilisi kanti wenze inkulu inkanangana. Bese bemona befundisi bezela kubo nabashumayeli bezela kubo. Bese igcwele esontweni sumugezini. Iboy ipasopa leyo ngozi. Ithi kangazi wayehlanjulwa kanje isho njalo Inkosi yasekuphameni. Uma ethi uNkulunkulu kangazi wayehlanjulwa kanjani kanti wayehlanjulwa kanjani. Kanti wamhlamulele kanjani. Kanti wawenze njani. Ithi angazi wayehlanjulwe kanjani. Ithi kwathi ngelanga ngihlele emgidini ngase ngimbona lo muntu walehleli njengalapha. Ithi wayesethana kakhulu ukungibona. Wayithi nobelele ethi ngifisa ubaba aphume ngeke ngimbone nobikani. Ithi wayesethana kakhulu ukuyibona lemgidi yasekuphakameni. Kodwa engasayifanele. Ithi ngambona ehleli lapha. Ithi ngase ngithuma umshumayeli bamazi umshumayeli ngizokhuluma ngabadala umshumayeli uqaba sekwazi. Ithi ngathuma umshumayeli uqaba. Ngathi awungibizele lo mntwana. Ha ngiyaphosisa. Awuhamba ubuze lo mntwana wapi. Wayesefike ezisho wathi mina ngilosibanibani. Wasibanibani ngoba ehlala lapha ekhaya. Wabuya umshumayeli wamtshela baba wathi hamba ungibuze uphuma. Wayesefike embuthi ubaba ngibuthi uphuma wathi ngiphuma ekhaya. Kade sengibambekile engavumi ngibuye. Kodwa ke sengibuyile sengikhona lapha ephakame. Sengikhona ephakame. Wathi usho njalo umshumayeli nawe uthi sekhona wathi baba uthi sekhona. Wathi phindela kuye ungibuze ethi ungiphatheleni ayihambe nayo. Inhliziyo iyangedusa ngiya ncipha yona inhliziyo njengoba eselapha nje buyile yini le angibuyele nawe ehambe nawe yami
amehlo alomntwana agcwala izinyembezi ngoba engabuyanga lutho. Hawa akamphathele lutho abuyanga nalutho usho njalo umshumayeli cha. Hamba kumtshela ahamba goduka phela amazwi akubo. Uyoza ubuye emhlanje ngiphathe lutho ayihambe nalo. Ithi inkosi wahamba lo mntwana ngizange ngambuye ngambona. Ithi angimazi noma usaphila namasafa.